Ivangeli likaLuka, isahluko sama-24 kanye nevesi lesi-5 lifundeka kanje. Besesaba bekhothamela phansi ngobuso, athi kubo, "Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Wamukelekile kumnikelo." Ekuseni ngalolo suku lwangesonto, iqembu labesifazane lafika ethuneni likaJesu ligcwele usizi. Babekubonile ukufa kwakhe. Babona isidumbu sakhe sibekwe ethuneni. Manje, bephethe izinongo esandleni, beza ukuze bamhloniphe ngendlela kuphela ababeyazi, ngokulila. Kodwa abakuthola kwakungekona lokho ababekulindele. Itshe laselisusiwe. Umzimba wawungasekho. Futhi-ke izingelosi ezikhazimulayo futhi ezesabekayo zavela. Besaba, abesifazane bakhothama phansi. Kwabe sekufika umbuzo owashintsha yonke into. Kungani nifuna ophilayo phakathi kwabafileyo? Lona kwakungewona nje umbuzo mayelana nendawo. Kwakuwumbuzo mayelana nokholo. UJesu wayebatshelile ukuthi uzovuka. Futhi manje wayengekho ethuneni. Wayephila. Lowo mbuzo wezingelosi usazwakala nanamuhla. Kaningi sifuna ukuphila ezindaweni ezifile. Enkolweni engaphili, emisebenzini engenalo ukholo, eziphazameni ezingagculisi neze. Sibheka ukuthula ekusebenzeni kwethu noma ubuthina ezintweni ezishabalalayo. Kodwa uKristu akatholakali kwabafileyo. Uyaphila futhi utholakala phakathi kwabaphilayo. Ukhona ngokukholwa okunamandla, ekuhlanganyeleni kwamakholwa, nasemandleni kaMoya wakhe osebenza ngaphakathi kwethu. Njengoba nje izingelosi zakhumbuza abesifazane ukuthi uJesu wayekhulume ngokuvuka kwakhe, nathi sibizelwa ukuba sikhumbule izithembiso zakhe. Wavuka, njengoba eshilo. Futhi njengoba enyuka nje, uyobuya ngelinye ilanga. Ithemba lethu alikho ethuneni. Ithemba lethu liyaphila futhi igama lakhe nguJesu. Masikhuleke. Nkosi Jesu, sisize siyeke ukufuna ukuphila ezindaweni ezifile. Sikhumbuze nsuku zonke ukuthi uyaphila, nokuthi ukuphila kwangempela kutholakala kuwe kuphela. Sengathi singahamba ngokukholwa, silindele futhi sijabule, sazi ithuna alinalutho. Futhi uvukile ngempela. Amen.